IPhalamende likazwelonke lithi sesifikile isikhathi sokuthi ahlakazwe amalungu omkhandlu dolobha waseTshwane. Izifundazwe eziyisishiyagalombili kweziyisishagalolunye ezimelwe emkhandlwini obhekele ukusebenza kwezifundazwe zivotele lesiphakamiso ngesikhathi somhlangano walomkhandlu. IDemocratic Alliance ithi eNkantolo iyophikisana nalesiphakamiso. Sekuyisikhathi sokuthi abantu baseTshwane bakhetha abahola abasha. Lesi isinqumo esithathwe ngomkhandlu obhekele ukusebenza kwezifundazwe. We did everything possible to engage the stakeholders, the communities, external and internal, to ask them a principal question about the state of the municipality, and overwhelmingly they have said dissolve the municipality because this municipality is not democratic, is not accountable to them. Kepha Izindaba azehli kahle neze ku-DA enezihlalo eziningi kulomkhandlu. We will not accept this report just lying down, and we will continue to fight. This is a principled fight for the protection of our democracy in South Africa, and the outcome of this court case, and this case specifically, will have a huge influence on municipalities going forward after the 2021 elections, where there is not an outright majority. Njengamanje uhulumeni wesifundazwe Gauteng uyaqhubeka nezinhlelo zawo. The administrator will be starting his or her duties from Saturday, because 14 days ends tomorrow. We were waiting for the NCOP to make a pronouncement. IDA iya eNkantolo ngolwesibili oluzayo ukuyophikisana nesinqumo sokuhlakazwa kwalomkhandlu waseTshwane. Uma ifike yehluleka sekuyodingeka ukuthi kubanjwe ukhetho lokuchibiyela esikhathini esingangezinyanga ezintathu.